Kinimiyelele kuphi nakuphi la ufanele khona nalizwi lami manje mina igama lami ngoGebs ngamabaso phansi le endaweni yasenkumbanyoso enqinezini isigoli asuka khona phansi le kwendodo kwelakithi nanjani ke lapha ngiphathele umculo omnandi kakhulu umculo wamaskandi umculo onenkosi phakathi umculo wamabhinqa mhlawumbe ngenza nje manje mhlawumbe ulibhinqa la khona uyangibona lapha ngempela ku TV cha sengikhona enganda ukuthi imizuzu ke ingamashumi 22 libumbene ihora lesishagalombili nanjani ke mina ngizokudonsela nje intambo kamnandi nje ngilo ngithenje thasi kodwa ngifuna ukwenzela kanje ngifuna uma ngiwenzela ngidonsela lapha emumva la suka khona ngempela ngomculo wamaskandi la khona esizole khona masibala ngempela einsizwa amaqhawe akwazi ukukhupha lo mculo wazoba nje ngoba ubona nje udumile kunjena suka vele siyabaza abaniyazi ba kodwa ngaphambi kwalokho angenza kanje ngaphuza amaseko ngikhithime lapha ngishone phansi enquthu kwi-album enkulu lapha nabathi hayi ibhova la Dade Umteka thele buyikhuleni bathabule embole ndala lapha simdoze kwi-album yakhe yaduma kakhulu enquma ihosha lapha nabathi Magic eshaka mnandi lapha ethi isikhumbuzo lomhlaba mthokozele. Isikhumbuzo kwamhlaba onomoya ngilapho ngishiya khona ethukama ngikulamdlalo esiwudlalayo sonezinhlamba hlezi